Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Hayike siyambonga bangcwele uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo, akekho ufana naye. Sibonga ukuthi usigcinile salibona lolu suku. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Dumo lonke lungolwakhe, lumfanele, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyafisa ukuthi siqhubeke nenkonzo yethu intshumayelo yasentabeni esitholayo kuMateyu chapter 5 verse 8. uMateyu basho njalo abasiphesheya kwenciba, thina sithi uMateyu, bathi uMateyu. Sofunda verse 8 ku chapter 5. Ngizothanda uqale ngifunde ngeSixhosa, kodwa ke ngingakafunda ke siguqe sikhuleke sizithobe phambi kaNkulunkulu wethu. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu unomusa, unesihawu, unobubele, ngaphezu kwakho konke unothando futhi uluthando. Kwabonakala ngokuthi unikele ngendodana yakhe ezele yodwa kubize emhlabeni izofela izwe. Awuyithumelanga uba yahlulela izwe, kodwa kubizwe ngayo lisindiswe. Siyabonga uNkulunkulu wethu, namanje Moya oNgcwele ngiyacela uqhubeka ukukhuluma uzambule. Sibonga kakhulu ngosuku nangakho konke, udumo silinikeza wena, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga Moya oNgcwele, siyayibonga indodana uJesu Kristu oyinkosi yethu. Sizofunda ke izwi lenkosi ngithe ngingakathandazi, sifunda ngeSixhosa kuqala bese siya ke sizulwini. NgeSixhosa ke uMateyu chapter 5 verse 8 uthi, banoyolo abahlambulukileyo inhliziyo, ngokuba bayakumbona uThixo bona. Ayangiphinde lento imnandi. Banoyolo abahlambulukileyo inhliziyo, ngokuba bayakumbona uThixo bona. Hayike asiye lesizulu. Bengithi ngibheke lami lesisutha ngilibonde ngilibeke phi ukuthi ngenxa yesikhathi under pressure ngoba ngiqede lenkonzo kukhona uhlelo engena kulona. Khona uhlelo engizongena kulo, so isikhathi sona engenaso. Verse 8, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Bayobona uThixo, bayobona uNkulunkulu, abanenhliziyo ehlambulukileyo. Izolo ke sidine sikhuluma ngokuhlanzwa ingaphakathi lenkezo. Ngizodlula nje lapho ngiye la sikhulume ngokuhlanza umphefumulo bese siqhubeka nenkonzo yethu. uJesu ke kuMateyu 23 wathi, maye kinina ababhali nabaFarisi bazenzisi, ngokuba nihlambulule ingaphandle lenkezo nesitsha, kepha ingaphakathi kugcwele impango nohuheka. Mfarisi oyimpumputhi, hlanza kuqala ingaphakathi lenkezo ukuze kuhlanzeke nengaphandle layo. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sokuqala ivesi lama-22 sikhuluma ngokuhlanza umphefumulo ke manje. Uthi senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, nize nithande abazalwane ngokungazenzisi, thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Asilalele nje iqiniso bafowethu, liyashisa, liyahlaba, libhlungu, lilalele ulenze. Mkhulu umvuzo wakhe ezulwini. Verse number 23, senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Sizelwe ngezwi bafowethu, siphila ngalo futhi. Sisekhaya lezwi umasila. Izwi liyimbewu ephilayo, liyimbewu epheleleyo, liyimbewu engabuniyo, liyimbewu emiyo njalo, izwi likaNkulunkulu. Yikho uJesu ethi okholwa njengokusho kombhalo John 7:38 eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. KuJohn chapter 5 verse 24 athi
okholwa ozwa izwi lamakholwe ngongithumileyo, ozwa izwi lamakholwe ngongithumileyo eswini sakhe. Angiyaxolisa, akasayi ekufeni, udlulile ekufeni wangena ekuphileni, akayi kwahlulelweni. Ozwa izwi lamakholwe ngongithumileyo. Uyakholwa lokhu ukuthi uJesu ungukuvuka nokuphila, ukholwa uye akasoze wafena phakade. Asikholweni bafowethu, sikholweni. Kulezi insuku besikhuluma engwavuma nasejozini sikhulume ngokuthi kuyini ukukholwa. Ngiyacabanga ukuthi ayikakapheli leyo ndaba, sazobuya nayo. Kanti nalezi ezinye usuku lwenkosi ngicabanga ukuthi asikakaqedi futhi ngalo. Phela nje ukuthi ngilalela lo ongigibele athi namhlanje sithi. So bese ngishiya kulenga, uyazi ukuthi uzobuya kuthathenini okulengayo akuhlanganise nokunye kungalengi. Asiqhubekeke namhlanje sibheke ukuthi sisondela kanjani esihlalweni somusa. Ngoba kufanele sisondele esihlalweni somusa. Ukuze inhliziyo zethu zibe njani? Zibe ngezihlanzekile simbone uNkulunkulu. Sisondele esihlalweni somusa. Mahebheru chapter 10 verse 22 lithi izwi lenkosi, masisondele ngenhliziyo eqinisileyo. Asisondeli ngemzimba kuphela, sisondela ngenhliziyo. Ngoba ungasondela ngomzimba, ufike enkonzweni usondelile ngomzimba, kodwa uyasondela ngenhliziyo. Uhlala enkonzweni kanti awukho wena la ngaphakathi. Uhlala enkonzweni kanti ingqondo yakho ikubukisa ezinye izithombe zabanqunu phakathi la enkonzweni, ikubukisa izithombe zamasophi, kuduma isophi la kuwe. Mhlawumbe ikubukisa izithombe zebhola, ukhonza ibhola kakhulu, kodwa usenkonzweni. Usuthi izophuma nini? Ngihambe nge-stadium, noma izophuma nini? Hambe ngobuka ibhola nje olaziyo wena. Namhlanje umgqibelo liyadlalwa ibhola. Inhliziyo yakho iphi? Isithi kodwa yoshaya nini u3 noma 3:30 noma 2:30 noma isikhathi senike angazi. Ngangilithanda nami ibhola, wangisindisa uNkulunkulu kulona. Ngangilithanda, ngikhumbula ngicishe ngife e-stadium. Ngake ngahamba emoyeni ngithwelwa abantu bebaningi, bengangithwele ngoba behlosile kucinenwe. Ngabona ukuthi yabo mangawala ngiwe nje la, labantu bonginyathela bonke ngife, bonke bazonginyathela ngife ngenxa yebhola. Ibhola uhlala e-stadium ushunqelwe insangu, ibhola uhlala e-stadium bayathukana ngapha ngeke uphume uklini usebholeni. Mose stadium uhlezi ohlangothini oluthize ubone offside engekho makungena igoli ngakini. Mangabe kuwena kuphikwa igoli lethu kwathiwa offside kade kungeyona, amanga nje uphila ngawo. Uphila ngamanga nje ngothanda ibhola. Engathi uNkulunkulu angakusiza usindiseke nawe. Asidluleke lapho. Sikhuluma babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Izinto zalo lezi ezingcolisa inhliziyo ibhola. Amahashi, abanye bafakela amahashi. Ziningi ama-sports abantu abawathandayo. Qaphela isport osithandayo singayithatha indawo kaNkulunkulu. Kwamanye amabandla kungenwa ekuseni makwazi ukuthi kudlala iqembu likamfundisi. Khonzwe ekuseni ukuze kusheshe kuphunywe kuyobuka ibhola. Kushift isikhathi sikaNkulunkulu ngenxa yokuthi umuntu ufuna inhloso zakhe. So ngena kuliphi izulu ngempela? Kanti ubani osemqoka? Ubani osemqoka? Ibhola noma uNkulunkulu osidalileyo? Angazi, mina angazi. Kushintsha inhlelo. Kuthiwa inkosi izongena kanje ngesonto elizayo ngoba kudlala ubani nobani. Hawu, kushintsha isikhathi sokukhonza pho. Isikhathi sokukhonza uNkulunkulu sishintshwe ngenxa yebhola. Bafowethu sisekude la siyakhona. uNkulunkulu akasisize. Amakanisize, anisindise ebugqilini bebhola, anisindise ebugqilini bezinto zikaSathane ezi-addiktanayo. Akusindise nje usinde, ube ngosindile, ube ngosindisiwe. Hayike masondele-ke, nithe sisondela kanjani? Lithi-ke masisondele ngenhliziyo eqinisileyo. Sondela nje ngenhliziyo eqinisile ungazenzisi. Ususondela ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa. Usondela ngenhliziyo eqinisileyo bese usondela ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa. Ngaphandle bafowethu kokukholwa
ngeke singene ezulwini ngoba sihambe ngokubona sihamba ngokukholwa. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Ngaphandle kokukholwa kukho kumthokozisa uNkulunkulu. So ke kanye nokukholwa kufanele kube nethemba. Ngesikhathi ngichaza ukukholwa ejozini ngikhulume ngama components awakho ukukholwa. Enye yawo itrust, ithemba, ukwethemba. Ukwethemba kuyadingeka ekukholweni ukwethemba. So masisondeleni ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba. Ucabange kunezikhathi uSathane athi wena uqonda uzongena ezulwini wena engani wena wakhipha isisu. Engani wena wantshontsha ukuthi. Engani wena wathuka usibanibani. Yabo? So ke kanti mase sihlanziwe ngegazi lika Jesu ufuna sibe nethemba elipheleleyo lokukholwa. Sazi ukuthi ezulwini sizongena. uSathane uyakukhohlisa kutshede ungene ezulwini. Uzongena kanjani kunje? Uthi yona lento okukholwa ikhona. Uthi yona lento okuvuma izona ikhona. Dlala ngawo uSathane. Ikhona. Singisho kwesithathu ikhona. So asikholweni uzobona uNkulunkulu ekwenzela imanga. Bese ubala ibusiso zakho umtshela iSathane suka kimi. Sathane awunasabelo. Ngakho ke masondele ngenhliziyo eqinisileyo esihlalweni somusa. Sinokwethemba okupheleleyo kokukholwa. Zifafaziwe izinhliziyo zethu kungasekho uvalo lokubi. Umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo. Sisondela phi? Esihlalweni somusa. Akusiphinde ke anganalyze lezi zinto eziqinile. Sitheke zifafaziwe inhliziyo zethu kungasekho uvalo. Ukufafazwa kwenhliziyo ingalesi sikhathi uvuma isono sakho. Iyafafazwa, iyagezwa, kususa uvalo. uNkulunkulu kuphela uzokusindisa uvalweni lwakho. Ngoba uvalo lwakho ilona uzokuthatha lufaka esikhokweni. Masondeleke inhliziyo zifafaziwe kungasekho uvalo. Abakwazi ukubala kangazi bakuthathabe. Bathi iBhayibhelini izwe lithi ungesabi lisho izikhathi eziwu365. Kodwa mina ngikhumbula okwamanje uIsaiah 41 athi ungesabi ngokuba yimina uNkulunkulu wakho. Ungesabi ngokuba yimina okuhlengayo. Imina ukubamba ngesandla sami sokunene sokulunga nothi kuwe ungesabi. Nothi kuwe ungesabi. So ungasabi mntaka baba. Sondele esihlalweni somusa. Ifafaziwe inhliziyo yakho. Lungasekho uvalo. Ngoba uvalo luzokufaka esikhokweni. Ukwesaba kunesijeziso. Nowesabayo akaphelele. Ngoba uyesaba nje uyazazi ukuthi akaphelele kuphi namacala akhe. Lokhu umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo. Sikhuluma ngomzimba kamoya. Mayigeziwe amanzi, mayigeziwe umzimba ngamanzi acwebileyo, uzosondela ungabi nalivalo. Ifafaziwe inhliziyo yakho ngamanzi acwebileyo ngegazi lewundlu lika Jesu. Uyakuthanda uNkulunkulu mntaka baba. Uyakuthanda ngendlela emangalisayo. Uyakuthanda uNkulunkulu akafuni usho esikhokweni. Ngakho musulalela uSathane. Musukwenza inkaneko zikaSathane. uSathane uyona kwasekuqaleni. Sondela kuNkulunkulu ifafaziwe inhliziyo yakho ngegazi lika Jesu. Sondela esihlalweni somusa. Uthethelelwe ugezwe. Hlambulula umphefumulo wakho. Ngezwi likaNkulunkulu elimiyo njalo. Ngezwi likaNkulunkulu elingabuni. Ngezwi likaNkulunkulu eliyikho konke eliphilileyo. Ngoba liyimbewu engapheliyo. Liyimbewu engabuni. Asondeleni kuyena. Uyasithanda. Uyakuthanda uNkulunkulu wakho. Uyakuthanda uNkulunkulu wakho. Uma ngasemnyango uJesu Kristu eyinkosi yethu uyangqongqoza. Uyangqongqoza. Uthi uma uvula ngizongena ngidle nawe. Kodwa uma ungavuli hayi ngizoma nje la ngaphandle. Imili inkosi yamakhosi. Kwenziwa yini? Uyibhobhisile la eminyango. Ihlezi. Hawu bazalwane, simthandeni uNkulunkulu. Sivule izandla zethu. Siphakamise izandla ezimhlophe
sho njalo umpostoli Paul ebhalele Timothi uthi nginxusa uba amadoda onke endaweni zonke akhuleke phamisa izandla ezimhlophe. Zinjani izandla zakho? Zenza muphi umsebenzi? Khulekela abantu ngalezi zandla, uyababeka izandla, ubhansi izinqa zabantu besifazane ngapha. Ngezandla ezifanayo wenzani ebusuku phansi kwengubo? Vuke lapho uhambe ubeke ibandla izandla. Izandla zingcolile, yofaka amadimoni enkanuko. Mfundisi wami, zinjani izandla zakho? Ziclean? Zinjani izandla zakho? Kanjani amehlo akho? Abukane efonini yakho? Anjani amehlo engqondo esedlalisa lezi ithombe? Zinjani indlebe zakho? Zilalelani? Zizwani izindlebe zakho? Zinjani? Zilalela okungcwele kodwa? Wenze njani mase bekhuluma ngabesilisa abesifazane nawe ngowesifazane? Wenze njani mase bekhuluma ngamantombazane abesilisa? Iyavuka inyama? Awukakasindiseki. Kufanele ingavuki inyama. Yembathani uKristu Jesu ukuze kungavuswa inkanuko. Membathe uJesu, inkanuko ngeke ivuswe. uNkulunkulu akasizeni bafowethu. Siyabuya uJesu izigi ziyasho. Uyabuza landa ibandla. Awuzusala nje? Ngiyabuza awuzusala yini? Lwela-ke ukuthi inhliziyo yakhe ibe mhlophe. Thandaza umthandazo kaDavide uthi uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Ilokhu uNkulunkulu akakufunayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi siguqe, sikhuleke, sithandaze, sizithobe phansi kwesandla sakhe sinomusa. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu, siyakudumisa ngale nkonzo, siyabonga. Sibonga ukukhuluma kwakho, sibonga ukusambulela izinto. Akekho ufana nawe. Ngiyacela ukuthi usize kube yilona loyo Nkosi, angabheki omunye kodwa azibheke yena, ukuthi uma ubuya wena akazusala yini. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ngoba usitshelile wathi bawubababili embhedeni uthatha oyedwa omunye asale. Bayobababili ensimini uthatha omunye asale. Lokho kungukuthi yothathwe mhlawumbe indoda kusala inkosikazi, uma kuthathwa inkosikazi kusala indoda. Sisizeke uNkulunkulu wethu sibe munye nawe kumoya, noma singabanyamanye njengabantu abashadile nopartner bethu, kodwa sibe munye nawe kumoya. Siyabonga ke Nkosi, busisa bonke abaletha abantu kuze kube manje, babusise uNkulunkulu wami umvuzo wabo omkhulu ezulwini, usibekele inqwaba yezono zabo. Siyabonga Nkosi ngakho konke osenzele khona, nabasemkhosini babusise ubaqinise. Ngiyazi ukuthi khona nabasemkhosini omude ka40 days ungabashiya Nkosi babheke uphendula imikhuleko yabo. Banye bayaqala bangena emkhosini, banye sebezophuma, abanye baphakathi nayo. Ngikhulekela nabagulayo Nkosi, ngicela ubaphilise. Amandla sezulwini, amandla kaMoya oNgcwele awehlele phezulu kwabo basinde. Umoya wavusa uJesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka manje, iba nathi ke Nkosi khona konke udumo silinikeza wena lungo lwakho lokufanele. Izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele, akekho fana naye, akekho njengaye, udumo lonke lumfanele. Babunze bantu siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi.